Abalele izolo ntwana alifuna ungidlula. Alifuna ungidlula leli izolo leli. Sanibona bafethu. Sanibona nene ngibingelela. Yaphela. Abanga zami. Sanibona i-comment section. Ngiyabonga siphiwe khona. Ngifuna labantu baye bafika ku-500. Secishe ngathi 500 rand. Bese ngiyasho into engizokhuluma ngayo. Ngoba angikho right bafethu. Angikho right futhi angidlali ngani. Angikho right nje. Angikho right. Bani lokho lapho ntwana. Angikho right. Angikho right. Yabo ayikho into engihlukumeza njengokuthi kube khona umuntu wesilisa owazi ukuthi yena uyacacaza emakhanda abantu besifazane. Kube nje khona umuntu wesilisa owazi ukuthi yena emakhanda abesifazane uyacocoma. Yena nje mezwe ngathi engayiphulaza uyiphulaza ngegama lomuntu wesifazane. Kube khona nje umuntu wesilisa owazi ukuthi yena mefuna ukudicelela isithunzi somuntu phansi mele ahamba ayolanda umuntu wesifazane amhodulele phansi. Kube khona umuntu wesilisa okwazi ukuthi ukuze yena trend emhlabeni akufuna yena trend ngabantu besifazane kodwa athi umuntu wesilisa. Angazi mina ukuthi unqobe kufunani kumina. Sabona wendaba. Ofeature kumina ngedwa. Angazi ukuthi ufunani unqobeka. Angimazi. Angazi noma indaba yakhe ngiyithathe
indaba yakhe ngiyithathe serious. Anganoma indaba yakhe ngiyithathe serious. Ngoba yena cha usegiwe yaphendelela kusho ukuthi ukufa phela. Anganoma indaba yakhe kusho ukuthi ngiyithathe serious. Manje ngiyabona ukuthi he was live la ku Facebook. Secondly, upost isithombe sami kwi-story for what? Isiphi isidingo sokuthi apost isithombe sami kwi-story sakhe on Facebook? Faka ingoma kaMjoliso when I ngazenhlizweni yami what? I don't know. And I so wish to know ukuthi yini le ayifunayo ke. Ufike wathi unqubeko abantu besifazana abathithi abachachaza kumaskandi wara bayadina ntontoni beze babe nezibonge baze bayibongele in sakhuluma naye unqubeko engaqali ke ngami wake wadelela usisiyenzi wambiza ngayo yonke into inhlamba bengayicabanga unqubeko. Uma ngabe ufuna ukubona umuntu okwazi ukuhudulela umuntu ambeke phansi unqubeka. No, bathi abantu ungam-entertain shudo ngoba ufuna ukuthi entertain. No, it's not about that. But sometimes kumele umuntu ukhulume. So right, nabantu bezokwazi ukuthi uma khonto wrong uyena lo. Angazi mina ukuthi ufuna unqubeka. Angazi ngoba ngingazi. Like seriously. Wasithuka qedana wazothi umodelikazi umjwayele. Uma umjwayele umuntu ngathi wena labantu besifazana abasebegcwele kumaskandi. Sambuza thina. Sathi kusho ukuthi kumaskandi ngenwa ngokuthi wena ulengisile. Unesende phela kuzungene kumaskandi. Ukusho ukuthi wabona kukuhle ngoba ke uyatrenda uphuma emaphepheni. Of which into mhlawumbe angayazi okanye into asihlale ilangazelele. Utrenda kabiki. Mina into engiyaziyo kwelakithi akaze kube khona indoda ekhulumela safuthi ezokube uyifuna ukuzotrenda ngabantu besifazana. Angimthathi serious umuntu wesilisa mina wazi ukuthi uyagcwaneka amakhanda abantu besifazana. Futhi angiyena umuntu ovamise uku-entertainer izinto uma ngabe kukhona umuntu omdelelayo and whatsoever. I don't know. But I so wish to know ukuthi yini le inkinga kanqubeko nami okanye nozakwethu. Ngoba imodelikazi uMashudula uyenze. Njengamanje unqubeko kade live. He's happy, uyacula kumnandi, unyuye or ukhisimuza, I don't know. Just because ngize ngabhala ngimmentionile. Ngithi ngiyafisa ukwazi ukuthi inqubeko ikuphi inkinga yakho. Uyakhomenta esithombeni sakaMavundla nami. Uzothi cha nidlala kahle lesi sikeshi senu. Ukuthi leyo nto ayizayibhale phansi bekumsindapha ukuthula mayeyindoda. Uma yeyindoda mengathule ngafana. Akanazo ezinye izinto abengayikhuluma ezenze sense. Boreka ngaleyo ndlela uthi uhambe ekhuluma into angenalo nofakazi bayo. Qeda lapho uyopost epage lakhe. Ungizwe washo njalo mina ngisho. Ungize lo osho njalo mina ngisho uyahleka shuthi ukhisimuzi. Yini unqubeka ibanga nami? Unqubeko mayibona ukuthi umhlaba ubhorekile. Siyothuka thina ladies house. Each and every time unqubeko efuna thina ukuthi sinethwe izinhlamba. Uyahamba yo post page lakhe. Ngisho une following phela. Une following unqubeko. Ngaso sonke isikhathi uma efuna itrend ufaka mina, afaka uyenza, afaka umodelikazi. Ngiyaphinda futhi. Yini unqubeka ayifuna kumina? Indaba abantu besilisa bekwazi ukuthatha umuntu wesifazane kancane. Futhi angizosho ukuthi abantu besilisa indaba unqubeko abe nje negunya la lokuthi ukwazi ukudicelela phansi isithunzi somuntu wesifazane. Yini leni kunqubeka amandla ukuthi ufuna uhudula igama lomuntu wesifazane phansi. Ngiyabuza ngithi usebenza apha unqubeko. Kuthi unqubeko usebenza kwinongoma FM. Kodwa uma ngabe efuna itrend unqubeko
kwenza sure ukuthi umele alimaze isithunzi somuntu wesifazane. And each and every time mawufika la khudulelwa khona igama lami, hamba phambili unqubeko. Engicasulile njalo ngoba uyabona ukuthi ngikwatile, angineme ngalento ayenzile. Sikuphi isidingo sokufaka isithombe sami kwi-story? Sikuphi? Uma ngabe ukhuluma wena umuntu wesifazane, ukhuluma usho ukuthi khona into engakuphethe kahle towards umuntu wesilisa ofana nonqubeko, uyothuka wena. Uya-enjoy ukuthi thina siyathuka. Uya-enjoy ukuthi siyathuka. Kwaye kwamnandini ukuthi wena each and every day uyathukwa. Weske khona umuntu onjengonqubeko wesilisa. Futhi akanabo dadewabo unqubeko. Akanayo umama. Akanayo intombi. Nqubeko ndlela. Uma khona umuntu ocabanga ukuthi lento engisho nginamanga, ungene epagini lakho unqubeko. Ufike ubone ukuthi izinto eziphostayo azikhona, imajority yakhona kube ukuthi zehlisa isithunzi somunye umuntu. Igama lakhe la ku-Facebook Real Nqubeko Ndlela. Ngiyabuza futhi okugcina, ufunani kimi unqubeko? Yini ayifuna kimi? Yini ayifuna kimi unqubeko? Sisiyenzi namanje usathukwa. Unqubeko wabhala wathi uyenza uxoshisa abantu emsebenzini. Usathukwa namanje. Ukwazi ukudila kanjani nesimo esikanje uma ubona upostiwe o-anonymous besho umathanda? Ube wazi ukuthi kunomuntu ongakufuni ofana nonqubeko. Angimazi mina unqubeko, aze ngihlangane naye. Angaze ngihlangane nonqubeko, akaze ngikhulume nonqubeko. Kwayena nje mengathi mhlambe uMashudula ngiyamazi ngokumbona ngabe ukhuluma iphutha. Unqubeko ngabe ukhuluma iphutha mayithi mina wakwangibona wakakhuluma nami. Kodwa unenkinga nami. Yini into ayifuna kimi unqubeko? Me ungangiphendula nje unqubeko. Yini uyifuna kimi? And into engikwatisa tu kuyo yonke lento umuntu wesilisa. Ufunani kumina kanti? Yini uyifuna kimi? Ngiyayibuzela nje. Into angathi naye mengathi uyasho noma mhlawumbe engayisho kuyena mina. Mengathi uyasho nje ukuthi uMashudula wathi kumina. Iyiphi le? Kodwa lapho wenza live ya enjoy ukuthi uyatrenda phela. Enjoy ukuthi uyatrend unqubeko. Sihamba thina siya kulento ye-16 days of activism and stuff. But unqubeko uyachanaza uNkulunkulu. uNkulunkulu waka Facebook. Khuluma mathanda. Qeda lapho uyakhomenta kwi-post yami sabona uMashudula beumuhle kwi-all white bekushoda lo wesikhwili no Brentwood. Ubani wesikhwili no Brentwood? Angithi umodelikazi loyo. Ungenza isilima. Ungipostelani kwi-story? Faka ingoma kaMjolisi umayidululu ngomayidululu kanqubeko mina. Or inqubeko mhlawumbe ungazi ngiyinqunu. Futhi wakwangigumula ngo-view once. Futhi unqubeko waye wangigumula ngo-view once. Ngamnika inosongo percent. Ufunani kimi? Sengikhathele madoda. Ngiyaqala ukuphula umuntu umoya kanje. Ngisho umuntu wesifazana akekho wakwangiphula umoya njengonqubeko. Ngikhathele. Nqubeko ngikhathele. Ukuthi uyawubuka live wami ufuna wase ngikhathele wena. Unqubeko abanye bathi unqubeko naye uMC angazi what. Uma utshulela ukuthi thina sisuke siqashiwe siyosebenza singenaphi thina? Mengaqashwanga yena thina singenaphi? Unqubeko kanongoma. Ufunani kumina? Yini nje uyifuna kimi?
zonke insuku into engicasulayo akaqali uNqubeko ukukhuluma mathanda ngathi azajabule ngesikhathi sephuma ephepheni ujabule bamfaka esithombeni umpintshekile yena kulesi sithombe afake kusona. Qeda lapho uNqubeko uzohost live. Qeda lapho uzohost live. Uyaposta, uyaqhubeka uyaposta. Uyaqhubeka uyaposta. Ungifakeleni kwi-story. Yini yenza uNqubeka ngifake kwi-story sakhe? Ebeyazi ukuthi ebebonelwe sengipostile ukuthi ungiphathe kabi. Yenza ukuthi agijima yongifaka kwi-story sakhe ku-Facebook for in. Mina ngikaze ngibone uNqubeko nangelodwa ilanga mefuna ukwehlisa isithunzi somuntu, ehlisa isithunzi somuntu wesilisa. Angaze ngize ngimbone uNqubeko mina mefuna ukwehlisa isithunzi somuntu, ehlisa isithunzi somuntu wesilisa. Usho ukuthi angazi. Mina Nqubeko, I can be so many things, but ukukhuluma angikuthandi. I can be so many things, mina ukukhuluma angikuthandi. And ukuba umuntu wesifazane ngabe ngikhulume nawe ke, ngabe ngikunike lento oyifunayo. Nginguyindoda. Angazi noma indodana kodwa phela umuntu wesilisa. Angikwazi ukukhuluma uma ngicasukile. Inongoma FM yona imgcina kanjani umuntu ofana noNqubeko? Yona-ke inongoma FM ikwazi ukugcina umuntu ofana noNqubeko ke. Zonke insuku ukukhulunywa ngaye. Nqubeko sengikhathele. Lokho engifuna ukusho. Sengikhathele Nqubeko. Angazi noma unenkinga angazi noma unenkinga what I don't know, but sengikhathele wena. Ilokho engifuna ukukuveza sengikhathele. Ngikhathele Nqubeko. Ngikhathele. Angikhulumeli mina. Sengikhulumela nayo yonke umuntu wesifazane owakathinteka ngenxa yakho Nqubeko. Wathi siyachanaza kumaskandi abantu besifazane sebegcwele la kumaskandi bamvumela phela. Bamvumela bathi ku right. Enjoy ukuthuka abantu besifazane Nqubeko. Nqubeko sengikhathele. Uma ufuna mina kulula nje. Ngabe uyangi-DM uthi weshudo wozana. Ngisho ungangixova ngeyiqupha kuze kushone ilanga mina weNqubeko. Uma ukuthi wena uyafuna ukulwa nomuntu wesilisa, ngibongibiza. Nomuntu wesifazane ungibize nje uthi shudo woza la kimi. Uyokuthola into oyifunayo. Kodwa leyo kuhamba ungineka. Ena nje uma uthola ithuba nje. Angikhaliso ukuthi ngikhaliso ngoba ngine-anger. Angazi noma uNqubeko ufuna inosongo mhlambe or kwenzakalani noma kusho ukuthi ngithandana naye mina ngingazi. Mhlambe mina noNqubeko siyajola mina kodwa ngingazi. I don't know. Noma ngi-ex yakhe mhlawumbe sesathandana sasahlukana ke nakho kwakhe. Angimazi. Kodwa ukhona wena ingoma FM. Yachanaza phela uNkulunkulu. Wazi wangidina uNqubeko. Ilokho nje ngifuna ukusho ukuthi wazi wangidina butwana. Wazi wangidina. Wazi ohlubu noma yami. Qeda uzongincoma ubumuhle kwi-all right. Bengimuhle for in. Ngala usho okunye. For in. For in. For in.
ngangiyeza ukuthi Nkosi yami uNqubeko ngaye ngajola naye. Angikaze ngijole noNqubeko mina. Mhlawumbe ngabe ngithi sibanga ukuthi ngajola naye. Angimazi uNqubeko, angimazi mina uNqubeko. Angimazi. Kodwa uma ngabe ehudulela isithunzi sami phansi usuke ehamba phambili. Uma ngabe ehudulela isithunzi sami phansi uNqubeko usuke ehamba phambili. Sithukiwe sanele. Sesithukiwe si-right. But yena usuke ehamba phambili. Uma ngabe umuntu ethuka uqhubeka uhamba phambili. Angimazi mina uma ufuna isibumbu uNqubeko phela. Uma ufuna isibumbu uNqubeko usho phela ngikunike. Uma ufuna isibumbu uNqubeko usho sikunike. Mhlawumbe inkinga leyo sikunike mahala phela. Noma mhlawumbe uma uthi uNqubeko ungamcasula unelungelo lokuzongibhonya mina. Uze nje uzongibhonya. Ngihlala la eNtuzuma. Uze nje wena uthi shuto ukephi inbox ungishaya mhlawumbe uma kwangishaya uzophola. Or ngikufanela ne-ex yakho aron. Kodwa nje yini isizathu esidala ukuthi ungifake kwi-story sakho? Isizathu esidala ukuthi uNqubeko azongifaka kwi-story ngibe ngizwakalisa ukuthi angikho right isiphi. Ngikwi-story saNqubeko. Ngikwi-story sakho uNqubeko. Awungiyeke ubani uSimphiwe Africa uphi ngidile naye. uSimphiwe ungangikhulumeli nonsense. Ngingivele ngekho esimini. Ungisize nje wena. Uthe ngithi ngiyakhuluma kwakhona umuntu wesifazane othi yena uNqubeko akekho njalo. Miyeke wena shudo. Wena akekho njalo. Miyeke wena shudo. Bajwayela ukuthi umuntu sabantu nathi ekugcineni yabo. Lento ukuthi kuthiwa miyeke umuntu. Lento ukuthi kuthiwa hayi umuntu umiyekele. Ayisebenzi guys, ekugcineni nathi sabantu. Siney'nhliziyo. Ngithi ngifuna lo Simphiwe lo ngijwayelayo la lokhuzane kodwa ngizoma-athenda mangiqeda vele izosala malokhuzane. Uyabona uma ngabe umuntu ezothi miyeke umuntu ungamphenduli kuze kube nini. Miyeke ungamphenduli lo kuyoze kube nini mhlawumbe. Umiyekela ukuthi kuze kube nini umuntu uma ungamphenduli. Sisiyenza uphinde request futhi. Ngikhathele mina. Ma ungithanda Nqubeko usaba ukungitshela yini ungangitsheli. Noma ma unginyanya indaba lokhu ubhala ngami. Ma ungizonda indaba lokhu ubhala ngami. Ngoba mina ngikaze nangelilodwa yelanga mangibhorekile ngizobhala ngoNqubeko. Angikwazi namanje ngiyasho angimazi uNqubeko. Angimazi uNqubeko mina. Kodwa engikwaziyo ukuthi usebenza kwiNongoma FM. Unokuhambela izikolo. Sisiyenzi angikutholi unokuhambela izikolo. Angasuke enzani nabaka Colgate Ntontoni. That's what I know about uNqubeko. Angikaze ngize ngimbone in person. Nawe uyakwazi lokho. Akaze ngikhulume naye uNqubeko. Nangelilodwa ilanga. Sisiyenzi ngi-inviteile. And urequestile uNqubeko ku live wami. For Nqubeko. Why you request? Yini request ku live wami? Angazi noma obsessed ngami uNqubeko. Sanibona.
Ngiyaphila njani? Cha ngisandlule nje endabeni kaNqubeko ngoba usuze wayi-address. Angazi ukuthi into kaNqubeko isukaphi. Yeah. And angazi mina mhlawumbe kukhona abanye abamenza khona mina ngazi. Okungiphatha kabi ngoNqubeko njengoba esuke eseyenzile leyo nto usuke azi ukuthi ngizothukwa. uNqubeko wangisukela kade kunalesi story sazoso nani wagijima wawubhala ngami ephejini lakhe ngathukwa ngamziba. Uthe esuka uNqubeko wabhala ipost wakhuluma ngamantombazane asegcwele kumaskandi nani. Bamention amagama ethu angithi ipost yayingenalo igama. Yes. Bamention amagama ethu Siyabona. react uNqubeko kulawo ma-post ehleka egigitheka enza yonke into. Azange azawadelete ama-comments. Mina ngihlezi ngisho ngithi uma ngabe ngibhala ipost kwenzeka balinka negama ngingakhulumi nalowo muntu. Ngiyawadelete ama-comments because kusuke kweyami ipost ngine-access. Noma ngisho ngithi hayi no angikhulumi nabo noma usho igama lomuntu uNqubeko umfana mos why uzolokhu ugudla abantu uma ukuthi khona abantu abakumaskandi abakuphazamisayo bagudlelane akangagcina kwathiwa ngingamphenduli yeso kwathiwa ngingamphenduli uNqubeko ngamphendula because ngumuntu nami awukwazi ukungigcoba Ekugcineni kabili sabantu lento engishoyo ekugcineni sabantu nathi sinemizwa. Mayisebhalile uNqubeko sathukwa namanje ngisenawo ama-screenshots ngisengawaposta mangiqeda la sathukwe ladies house ngazo zonke inhlamba sabizwa ngazo zonke izifebe wenani sabizwa ngawo wonke amagama yeah. akangagcina lapho kwakwihholo yakhe wayothi mina uNqubeko wayothi mina wayothi mina emsebenzini ngilala nabaphathi wathi khona osebenza kaloliwe olala nezimenenja ebese xoshisa abantu emsebenzini kusho uNqubeko namhlanje ngisathuka ngaleyo nto kusangena umuntu eze kwipost yami athi wena thulala nezimenenja uxoshisa abantu ekhuluma ngami Iy'nhlambe esiy'thola e-ladies house uma ngabe sithukwa thina ilesi sokuthi silala ney'gwili of which inhlamba kaNqubeko leyo. so uma usumphendula bese uyahamba uNqubeko washo njalo uma iseyabuya ngayifonela imeneja yakhe yakhuluma nami ngambuza ngathi mina sawubona bhuti unjani ngathi sizathu senza ngikufonele ingoba sekuthinta imisebenzi and lento lesengicabanga ukuthi ngiyidlulisele kubaphathi bami nangu uNqubeko ethi mina ngixoshisa abantu emsebenzini and ngilala nezimenenja athi umeneja wakhe uzokhuluma naye mayesebuya kimi umeneja athi sengikhulumile naye athi ubengasho ukuthi ukhuluma nathi akabhalanga igama lomuntu ubani osebenza kaloliwe ubani one-big 5 because wabuya wathi wawuyikhalisa emcimbini wakho ngoDisemba ubani wayene-event ngoDisemba ubani owakhala kade bonga abantu imina ngithi loyo Manako esisiyenza uthi njengamanje sawubona uMashudula I think it's one of my posts engisanda kwapost sawubona uMashudula ubumuhle kwi-all white bekushoda lo kaBrentwood nesikhwili ubani ofaka uBrentwood aphathe induku umodelikazi mangabe sesiphendula kuzothiwa hayi vele nani niyayifaka kumaskandi okay-ke siyathanda okay siyaxolisa ngokuyifaka kumaskandi but yena yedwa indaba kumhluphe ngathi indaba enenkinga nathi and imeneja yakhe mangiyifonela umphathi wakhe weNongoma FM wathi hayi sisi ngizomkhuza uNqubeko kodwa uthi ubengasho uthi akangazi ngithi mina akangazi but akakwazi ukuthi umuntu osebenza kaloliwe uxoshisa abantu emsebenzini mina kunabantu la kuFacebook wami abasebenzayo ngenxa yami makunama-post e-call center ngifone ngisho ukuthi kulama-post nani abasebenzayo ngenxa yami ngingokugcina mina engathiwa ngixoshisa umuntu emsebenzini ngingokugcina engathiwa mina sinabantu abaningi esibasizayo esibenzelayo ngoba suke singakwenzi for fame yes akuzona izinto esiziphostayo kodwa uma ngabe kodwa umuntu ufuna athuke uNqubeko asitshele ngey'gwili and mina ngikwazi ukusuka ngiyothi hayi njengamanje sekukhona umuntu esengimtholele umsebenzi yabo nangumfana engamficelela esiteshini ngaphosta kwipheji lami bamsiza lowo mfana lokho uma ngabe nginenhliziyo embi ngaleyo ndlela ngilala nabaphathi bese ngixoshisa abantu njengamanje ngoba bayangizwa nabo
uma ukuthi ngempela ngiyayenza leyo nto ngabe ngisithatha phi isiphindi sokuma ngingene la ku-live ngivume leyo nto ukuthi hhayi nakho ngiqanjelwa because ngabe bayangazi. But ngisathuka namanje akumnandi mangase unqube ebizwe la engibalela abantu engabaxoshi emsebenzini. Akumnandi ukwethuka. Yabo lo unayo indlela yokusenza ukuthi sithuka. Of which singathuka isonto lonke or even 2 weeks. Singathukwa isonto lonke. Ngicela ungangibangela isicefo wemvula wena umvula ngazi inofolo ukunuka. Ngangibangela isicefo. Nje singathukwa isonto lonke inhlamba enamathelayo ongeke uze uyisuse ngalutho bese ekhulumile uNqubeko. Namanje yabona manje ngoba sikhuluma la abanye bazokwenza ngathi sifuna ukubukwa nomani but mina uNqubeko ngamblock. Khona umuntu ozothi is it because of i-comment kaNqubeko ebeyikumavonda? It's not about that. It's just that ubekhona mhlawumbe omunye umuntu obengayi why kumele hlezi kuvela kube uNqubeko. Angithi ukufaka kwakhe leyo comment ilandelwa amanye ama-comment. Angithi ukufaka kwakhe leyo comment ilandelwa amanye ama-comment. Amanye njalo. uNqubeko he even posted into ngesikhathi ephuma ephepheni uzothi bamfake isishombe nesincane umpintsheki futhi uya-enjoya. Okay, akangagcina ke lapho. Noma wesithi ingoba umuntu wesilisa or noma yini. uNqubeko akanqendi ukusibiza akathi lama-influence akhona. Cha mina anginandaba ukuthi mhlawumbe owesilisa noma wesifazane ngoba angimazi kahle ukuthi uyiliphi because akekho umuntu ongenza kanje but isizathu yini isiphi isizathu mina uNqubeko angikazi ngakhuluma naye yabo ngoba uthi awumazi angimazi mina uNqubeko ngamazi uNqubeko mhla ehlekisa ngegama lami mhla ngithukwa ngoba ngitshela ukuthi namanje mangase ngene kwi-inbox yami ngisengathola i-inbox ethi ngixoshisa abantu emsebenzini ngilala ne-manager ngangena kwi-post yami ngibhala i-post ngenxa kaNqubeko. Nabasebesho bethu senkolisile akashaya umuntu elele phansi. uNqubeko ufika kuthuke or ufika poste something ngawe bese ehamba ephejini lakhe lokho ehleka ukuthi sekuthiwa ebuye ezothi uyaxolisa akhulume ngayo ke leyo nto trend anganoma i-trend angazi angimazi mina uNqubeko angaze ngimbone sidalo nanokuthi ku-Facebook yabo mina anginankinga mangithuka umuntu wesifazane but ayikho into engiphatha kabi njengokuthuka umuntu wesilisa ku-Facebook ezosithuka ngokuthi sizele asikaze sifihle vele ukuthi sizele yini nerongo zalo akaze sisho ukuthi asizele yabo akakwazi ukucela ukungena ngoba sisakhuluma thina ngakithi ngeke ulibone idushu lenza why uNqubeko kumele phela ngakini ma ukuthi umuntu osezele akabe saqhubeka nempilo ku-right angeke thina singaqhubeki nempilo. Yini eyenza ukuthi uNqubeko angasho ukuthi madoda ngicela ukuqashwa nami kubahleli bemcimbi? Sithukelani mina mangase manje uNqubeko mina mangabe exolisa kumina angifuna athi uyaxolisa angifuna angene la ku-live athi uyaxolisa ngifuna eze la emsebenzini elethe abantu engabaxoshisa emsebenzini elethe imanager engalala nazo ukuze ngixoshise abantu. Umbuzo wami uthi wesisiyenza abhala ngegama lamuntu uNqubeko yini le emnika igunya lokuthi azathi uthi thina siyakhwelwa thina ngokaNqubeko siyalalwa thina kuyo mina ngize ngithi mina nginongalali kade kukhona ugogo uyakhumbula ukuthi ugogo bekhona nginongalali kube ukuthi ngibuya kwi-event kumele ngiphinde ngivuke ngihambe kodwa into evela kuNqubeko ukuthi thina silala nezigwili sisigwili zesinika imali siphulula amakande ezigwili thina inhlambe ezisithukayo andipost esuka ipost oNqubeko ithi vele niphulula amalundi ezigwili why sibe sebenza kanzima ngoba kwenze njani bezothi abantu nimenzeni ungamenzani umuntu ongamazi ungamenzani umuntu ongamazi umuntu owamazi ngoba nakhe esehlekisa ngawe ku-Facebook umuntu owamazi ngoba nakhe mina ngiqale lapho ukwazi uNqubeko ukuthi njengama nayo into engishoyo ngize ngithi angazi noma obsessed or what uNqubeko uyabona ukuthi angikho right because ukhulume lento ayenzi wenze yonke lento ngiyakuveza ukuthi angeneme ngendaba kaNqubeko uNqubeko usidelelile okokuqala I even deleted izinto esasizikhuluma ngoba wathi uyaxolisa ngathi decide ukuya kuma post ngadelete esebonileke ukuthi angikho right uNqubeko yini edala ukuthi angifake kwi-story sakhe afake ingoma kaMjolisa for wasesuka lapho wachaphaza umodelikazi
waxhaphaza umodelikazi, wadelela umodelikazi laphana, wathuka ngo-Brentwood. Uyabuya manje uzokhomenta esithombeni sakho uzothi bekushoda lo ka-Brentwood nesikhwili. Ebese ethe yena uyena muntu azana naye, uyena mngani wakhe. wena muntu amazi So uNqubeko kumele asixhaphaze, sithukwe. Mase sithukiwe aphinde ebuye ezobhala ipost kube ngathi thina siyamsukela noma siyagwela emakhanda. Mangabe usuyiphendulela bese bantu kuFacebook ayemiyeke ungamnaki. Azizweli ngithi mabengasho ukuthi miyeke asibona abantu thina. Mebengasho ukuthi miyeke ungamnaki, bathi ukuthi nani niyathanda ukukhuluma. Njengakuphi la khona esisuke sikhuluma khona, sikhuluma into ngoba thina sibhalela amahlaya, masibhalela amahlaya umuntu asipostele umsebenzi wakhe. Uyasibhulisha uNqubeko guys, uyasibhulisha. And into engiphatha kabi namanje ngiyasho, indaba uNqubeko engakaze adicilele isithunzi somuntu wesilisa phansi. Kushuthi kuye kwethina kuma-events bekasha uNqubeko kwathina silala ney'gwili. Iziphi lezo y'gwili besilala nazo? Izolo ngoba dekiwa kuyigcwalisa kunepost eyafakwe Ladies House kwathiwa mina ngizobe ngingekho endlini, into yami izobe ufutha ngoba ngizobe ngilele negwili. Ngenxa yakhe uNqubeko kwazi ukuthi avule iground lokuthi sithukwe kanjalo. Ayekwe yena asibone abantu njengamanje sibhala ko-Ladies House, siposte ngo-anonymous sithiwa silala ney'gwili thina. Sizokwazi ngani noma uyena uNqubeko osuke siposte e-Ladies House? Ingoba asinabantu futhi nakhona ukuba abekho abantu abasilwelayo. Ngiyabonga ukuthi kunabantu abahlezi besesayidini lethu, abanye asibazi asikazi sababona behlezi besivikela. Kodwa ngobani asibona abantu thina iy'nhlamba azizweli, ayizweli ezethu iy'nhlamba. Kube khona abantu besifazane vele abangasithandi. Kube khona abantu besifazane abangasithandi. Asinankinga-ke nalokho, kodwa uma ngabe uNqubeko esekuvezile ukuthi thina silala ney'gwili bese kuba inhlamba yethu unomphela. Siney'nhlamba zokuthi silala ney'gwili esinakho ingoba senzelwa amadoda. Engenandaba ukuthi uNqubeko sisebenza kanzima, akaze aphoste umsebenzi womuntu, akaze aphoste ukuthi usebenzile wenza u-1 and 2 uNqubeko. Phela nje into ayenzayo uyasidicelela phansi. Ngobani umbuzo wami lo ukuthi yini lesiyenze kuyena? Mina angimazi, angikaze ngize ngibone, angikaze ngize ngihlangane naye ngoba ngisho ukuthi ngamanzi ngaleli langa esevula inkundla yokuthi ngithukwe kuFacebook kwawumazi kwami uNqubeko. Mina ngimqale ngesikhathi abantu besimenshina ngoba phela abantu beyino ukuthi obani abantanta kumaskandi bese bethi abantu ningabanaki abantu, miyekeni ningamphenduli. Why? Ngoba uNqubeko umuntu wesilisa uzomela aqala. Ngize ngiyasho mina sisiyenza uNqubeko mawukuthi uNqubeko mina ufuna ukungishaya, ngamana ngishaye kuze kushone ilanga. Anginandaba nalokho mina. Asho nje athi ukuthi yabo njengamanje ngikhathele ukubhlokha abantu abazongena ephejini lami, bezongena ephejini lami bezongitshela ukuthi mina ngilala ney'meneja. Kusho ukuthi kahle kahle umuntu wesifazane mina la ayikho into engiyifihlayo. Okay, angiphileli vele abantu, but uma ngabe ngisemsebenzini benginokwenza ngisho i-live ividiyo ngisebenza, ngivuke ekuseni ngiye emsebenzini. But akwanele lokho kwabanye abantu besilisa, akwanele koNqubeko. uNqubeko ubona ukuthi ngoba ngize emsebenzini ngisuke ngizolala nemeneja, ngisuke ngingazile ukuzosebenza. Umbuzo wami wodwa obheke kuNqubeko, noma ngakuthiwa-ke silala ney'gwili, alright, nakho-ke thina silala ney'gwili ukuze sibe nakho. Yini kaNqubeko esifike siyithathe siyoyisebenzisa ekulaleni ney'gwili? Uyena kuphela okumele azokhuluma ngathi, akhuluma ukuthi silala ney'gwili. Uyena kuphela ebantwini abangaka besilisa, uyena kuphela zolo lokhu kade sithenda thina. Mina isithombe sami was trending, sibizwa ngayo yonke into. Sengikhathele, ngiyasho ngithi sesikhathele uNqubeko bese sesikhathele. Into engiyishoyo ukuthi kungcono mangabe kuwumuntu wesifazane. Abantu besifazane bakhona abasekanayo, bakhona umuntu uthi akamthandi nje for no reason. But mase kuyindoda akuzwakali, kuwumfana njalo uhlezela njalo, umfana uhlezela ngobani? Isiphi isizathu? Ngize ngithi mina wena sisiyenzi uyasebenza and stuff,
mina nomodelikazi so MC angazi ngizwa kuthiwa naye u-MC. Siye sithini masiqashiwe sibheke sithi ningamqashi uNqubeko. Sifike sisho njalo sithi miyekeni uNqubeko ningamqashi. Yabo mina akekho umuntu ongakwazi ukuyimela njengami. Mina yonke into engiyenzayo inesibhili phakathi nokulala. Ayikho into engiyenzayo mina esuka emandleni nami, ayikho. Mina kunabantu abasevasithi ngenxa yami. Kunomuntu mina osukayo ahamba ayowasha ayoklina ayephi ngenxa yami. Kunabantu abalala bedlile ngenxa yami. But ngeke uzungibone ngize kwi-social media Ngize mina sengisize bani. Ngiye ngithi mina noma ngakuthiwa asithole imali etheni, but sinabantu esikwazi ukuba support. I have ama-families okumele ngiwathengele ukudla uma ngisebenzile. Kwamina guys sibadala siney'ngane sinemindeni sinanabantu esithandana nabo. Athini umuntu wakhe athi uyahamba uyafica uphostiwe nathi ulala ney'gwili. Mayethi uyabhekisisa uyalandelela vele nalo muntu osho lokho ukhona kule nto yamastandi nani usho ukuthi umuntu okwaziyo. Mina uNqubeko siphume ephepheni naye saphuma ephepheni nomodelikazi. Mina ubaba wami emdala kabi bafethu. Ubaba bayamazi abamazi yeshushu ubaba kahlukani nephepha. Usemdala. Usezongena ephepheni ezothwangilwa izimpi nakhona zokuyidefenda ngithukwa. Esezwa kuthiwa ubaba esefunda emaphepheni ukuthi ngilala ney'gwili mina ukuze ngibe lento engiyona. Ngithi bekukephi kumele ngichazele ugogo sithuka everyday. Ugogo ela endlini ngithi mina gogo uma uzwa noma isendleleni uma usubuyela ekhaya you have to know ukuthi abantu abasithandisisi vele uzozwa nanoma yini. I know awunayo ifoni awazi lutho ngefoni kodwa bazokutshela impilo engakhetha ukuyiphila injalo yabo. Sithukiwe yabona kula masonto adlule ayikho inhlamvu umuntu alale engayitholanga. Ayikho inhlamvu umuntu alale engayitholanga. Siyazama siyahlanganisa abantu besibuka ukuthi siyazama asilali. The reason why masiyosebenza siyaposta it because sisuke sifuna ukuveza ukuthi nayi into esizama ngayo. And wenza sure ukuthi uNqubeko uAtheka uwena umodelikazi mina. Because uyazi ukuthi vele mezothi silala ney'gwili kuzothiwa vele kufanele angani ba osisi. Mina umbuzo wami ukuthi iziphi lezi gwili esezikhona kumaskandi njengamanje? Ezingenankinga nokuthi zishintshane ngathi sobathathu. Iziphi lezi gwili? Uyazazi uNqubeko. Iziphi? Uyazazi. Iziphi lezi gwili? Iziphi? Khona njengamanje khona abantu abazothi ubengeke angisukela abekho abantu abanisukelayo ayinuki ingosi wami. Okay-ke ku-right but kuze kube nini evula inkundla yokuthi sithube kuzoze kube nini? Kuzoze kube nini? Njalo okay akekho omunye umuntu obengakubona lokho ngaphandle kaNqubeko. Uyena Uzosuka yabona manje uzosuka ubhala ipost athi yena kasho ngogama lamuntu. Kube khona abantu abashoyo ukuthi hayi vele enenxeba iyathunukala. Angeke ngithi ngisebenza siba u3 kukhona ugqoka ubrand ukuthi kukhona osebenza kalolimi. Siyakhumbula nto mina guys ngi-screenshotile istory sikaNqubeko engifakile ungifake kwi-story. Ungawafunda ama-comment. uNqubeko ungifake kwi-story for ini. Mina ngiyafisa bandla sengizohamba ngiyosebenza nakhona kuNqubeko angiyikuyosebenza ngiyolala nesigwili. Ngiyafisa uNqubeko mangabe ethola ithuba Nkosi yami size la emsebenzini ngisenawo ama-post akhe. Ngisenawo ama-post enginikeze nje abantu engabaxoshisa emsebenzini because sengikhathele ukuthiwa ngalento. Noma engasangibonisanga ki-manager le engilala nayo ukuze ngixoshise abantu enginikeze abantu engabalahlekisela ngokuthi bephelelwe umsebenzi. Into engizoyisha sisiyenzi before ugoduke. Ngiyazi ukuthi uma ngabe thina sisaveza ukunganami kwethu. Uma siveza ukunganami kwethu. Kukhona abantu abathi niyamsukela kanjani. Ngithi mina uma unosisi, unomama or unomntwana wentombazane, one day uyayifila into kanjalo. Because abantu abafana noNqubeko basazoqhubeka.
And uma ngabe wena ukuvuna ukudicelelwa kwesithunzi sabantu besifazane kulungile, kodwa into engiyishoyo, nqubeko asisathandi. Ngicela ungaphinde uphoste into engami, ungafaki uyenzi, ungamfaki umodelikazi, kuze sibe yabo njengamanje siyothukwa vele, kumanje siyathuka just because of unqubeko esingamazi ngisho ukumazi, singaze simbone ngisho ukumbona. Kuzothiwa hhayi besenzisa, kuthiwe hhayi bayazenzisa sifuna ukunaka. Ubani ongazenzisa ngokuthukwa bafethu? Ubani ongazenzisa ngokuthukwa? athi Yabo nje ngiyadlala, kukhona umfana ngihlezi ngithi mina mayethi ngidlala ebekuhlambalaza. Udlala nobani? Uthe uma uqala umdlalo wathi udlala nobani? Udlala ngokuthi mina emsebenzini angisebenzi, ngifike ngilale ney'manager zaka-Transnet ngixoshisa abantu. Ukudlala lokho oku-right. Thina kuthiwa siney'gwili zakamaskandi. Obani igwili kumaskandi? Obani igwili? Mina ngifuna nje esisodwa nje kuthiwa nasi siqhumama ngumaskandi. Obani? Obani lezo y'gwili lezo? Nqubeko, ngiyaphinda futhi, Nqubeko sengikhathele. And this is my first and last life ngikhuluma ngonqubeko. Uma ukuthi ufuna i-trend, it's okay, but namanje ngiyasho inongoma FM yabo isasigcinela unqubeko okwazi ukudicelela isithunzi sabantu besifazane phansi, isasigcinele yena. Uyabona abathi yena usebhalile i-post uyaxolisa. UNcube akaqala ukubhala ama-post. Akaqala ukubhala ama-post. Ufike enze lento evula inkundla yokuthi nisuke angalifaki igama lomuntu. Bese yobhala i-post esedilithile exolisa. Lento ayenzayo into ahlale yenza. Mina umbuzo wami ukuthi useyibhalile i-post uxolisile. And inhlamba izobe ingasukile. Lezi igwili ey'ngako sekuthiwa kuney'gwili kumaskandi. Obani iy'gwili? Labahleli bemcimbi abaziy'gwili, oba labo bahleli abaziy'gwili. Sikhona isigwili esingenza umcimbi, sikuthengisa amathikithi. Isigwili. Oba lezo y'gwili lezi esesithukelwa zona. Y'gwili vele y'shintshana, shuthi y'shintshana ngathi iy'gwili. Hayi bafethu, hayi. Kumanje yabona angena yedwa uNcubeko. Khona omunye umfana nje kumanje sizomfaka thini ku-live? Ubezokhuluma nini nathi ukuba simfaka ngaku-live? Sizomfaka ezohleka. Aka-request umodelikazi, angiyibone i-request. Kuzoze kube nini? Kuzoze kube nini? Yabo kumanje kade enza i-live la idlala ingoma kaMthandeni, idlala iParis, wara. Esebonile, angithi ubesebonile ukuthi uthe uzozokhuluma. Ya, waseyiqala yabo yena besengiyitshelile ukuthi indaba yaNqubeko ngizokuthula. Futhi yena ayikho into emjabulisayo. Ayikho, yabo nje ayikho njani, ayikho into emjabulisa njengalento eyenzakalayo njengamanje. Ujabulile vele. Ujabulile. Ayikho into emjabulisa njengamanje. So yabona ngiphatha manje ngisasho mina ngithi labo anonymous abasithuke ladies house kungenzeka ukuthi uNqubeko, ngoba hayi yabo nabo laba bathi nangexolisa. Oh, siye ukukhuluma ngoba uNqubeko useyaxolisa. Singasaphawuli nezinto ezisihlukumezayo ngoba uNqubeko useyaxolisa. Njengamanje izulu liyaduma liyagqagqamuka, mina ngizongena i-night ngizosebenza, but ngokukaNqubeko angizile ukuzosebenza, ngizolalwa, ngizoxoshisa abantu. Ngilala negwili. Uma ngempela nginesigwili lesi abashoyo, yini engenza ngize la emsebenzini nginesigwili sami? Mina namanje ngithi uma kuwukuthi nginesigwili, ngabe ngihlale emqashweni, mina ngihlale elokishini. Ngifunani? Ngikhandlelani uzosebenza kanzima nginesigwili? Uma ukuthi nginesigwili Nqubeko, ngabe ngilento engiyo, ngabe ngijena nje. Umuntu onesigwili ufana nami. uNqubeko akanandaba nokuthi sinama-families. Nginey'gwili engilala naso ukuze ngithole imali, but ngike ngaswela imali yokuthi kuphume idiploma yami. Kwashawo 10 rand ku-Facebook, kuphume i-degree yami esihlala u2 years ngikweleta. Kwashawo 10 rand kwaphuma leyo degree.
kodwa nginesigwili. Ukuba mina kuthiwa nginesigwili uma ngabe umuntu enenkinga mangithi ngicela nihlanganise bakwethu senzeni ukuthi ngihambise into ethile ngaba ngivele ngimthengele ngoba phela nginegwili. Umuntu oyitshela ukuthi isiqamba amanga angene lika ephejini lokuthi the real nqubeko ndlela ubone ukuthi u-95% kuleya lokhuzana imayelana nani. Modelikazi akaveli ngithi ngifuna ukum-assetha. Awuzama ukum-eda wena. Akaveli ngisho kulabantu ababukile. Akaveli yazi sisini. Akaveli. Ukhathele. Hayi mntasa akaveli umodelikazi. Akaveli. Oh, singibona. Nomunye umuntu orequestile angazi. Hawu check usuka. Akuyena kodwa umodelikazi. Namfonela umphathi wakhe. Nami ngiyayidinga inamba kamphathi mhlambe ukuze ngiphinde ngibike udaba olufanayo because uNqubeko ubukeka ngathi uyalwa mpela noma singamziba kuthi uyaxolisa ini meyekeni simziba uNqubeko avule iground lokuthi sithukwe bese eyoxolisa. Uma singathi siyahamba endleleni sizwe sesilinyazwa or sekwenzakalani bese sithi thina asazi kwenzakaleni kodwa khona umuntu ofana noNqubeko. Ithi mina namanje ngisasho sengizowuvala ulive uNqubeko mefuna ukungishaya mhlawumbe mina mengihalela ngenduku akasho nje ukuthi uMashudula ngihalela ukubhonya. Ngiyayinikela nje kuyena sengihalela ukubhonya oright wozake Nqubeko uzongibhonya ukunokungithuka njalo wena mothola ithuba uyangithuka. Ngampela ayikho thina into esake sayikhuluma ngoNqubeko ayikho into esake sayikhuluma ngoNqubeko mangathiwa nje akaze size sikhulume lutho ngoNqubeko. Manje ngibhale kahle ipost ngathi uNqubeko mhlawumbe ngangitshela yini ayibanga nami cause sengikhathele kunalokho wagijima uyokwenza live waposta wenza yonke into ayicabangayo wadlala ingoma wasengifaka kwi-story. Ingakho ngithi maybe he's obsessed ngami, I don't know. Uzongifaka uzothi sithanda sami mayidululu esithombeni sami. Uzodlala ingoma ethi mayidululu ntontoni. Ngoba yini? Ingoba kwenze njani? Mntasa sovale lo live lo. Umodelikazi akangeni. Hamba osebenza ngana wethu ahambe yolala ney'gwili lapho. Nami sazoyicingela iy'gwili. Uyagijima uyoxolisa kumavuni. uNqubeko uyitshela ukuthi lento it's about i-comment yakhe yakamavundla ntontoni. It's about us. That is why ngingakaze ngimenshine lutho nomavundla phakathi.
ngathi lento le mina ngizothi sikhathele abantu besilisa abafana noNqubeko abayitshela ukuthi umuntu umuntu wesifazane ufuna abe udomet ufuna usulele kuyinyawo ufuna usulele kuyinyawo bese yagijima iyoxolisa shuthi akasithathi serious ngaleyo ndlela ngoba njengamanje into ayenza uyoxolisa kumavundla hayi kuMashudula ayikuyenza ayikumodelikazi njengoba namhlanje siseneyinhlamba kulungile-ke kodwa Nqubeko uma ukuthi iyakujabulisa it's okay shayina nje lapho ngokuthuka kwethu but ngiyazi one day uyoyifila lento esiyifilayo thina at least thina siyakwazi ukuthuka sivuke ngakusasa siyithuntuthi siphinde sizame uthuke ngenhlamba ongeke ukwazi ngisho ukuphumela eminyango kodwa siphinde siqhubeke siyozama angazi noma yena uyokwazi yini ukuthi esethukiwe wabizwa ngayo yonke into aphinde akwazi ukuphumela eminyango sisiyenza uvala imic angazi wenzeni kade kusanomsindo yabo kumanje lento le yokuthuka kwethu kaNqubeko kunomfana kumanje angazi ngize ngamblock uthathile iprofile ye-Big 5 wayifaka kwi-wall yakhe wayenza i-profile picture wayenza i-cover photo wazoshaya u-cancelled wayeseyasho ukuthi hhayi kuma-comments uma bembuza uyasho ukuthi hhayi lona uzele lona ulala ney'gwili asayi thina kumcimbi wakhe ngenhlamba kaNqubeko ngenhlamba kaNqubeko wazi ukuthi uNqubeko thina kumaskandi asisuke singasebenzi sisuke siyolalwa noma siyolala mangivuka ngemsebenzini njengoba ngilala emsebenzini nje angizile kuNqubeko uNqubeko akathuki mina kuphela uma esekuthuka uthuka even nabaphathi bami so sengiyahamba bafethu ngiyosebenza manje ngizocela ukudlulisa ukubonga kulabo abahlezi besilwela nkosi yami bakhona kakhulu yabona futhi wenza kube kwethu kuthiwa abekho abantu abasilwelayo ku-Facebook mina ngaba ngisekho ku-Facebook kube kuthiwa abekho ama-inbox ade ngiwathukwa njengoba kuzoyiwa kuyigcwalisa ama-inbox ade ngiwathola abantu besho e-Ladies House sengaphuma nginezathu zami zokuphuma ngoba ngase ngigcina ngiphendula and ngase ngikhathele ukuphendula abantu abangithukayo so kunabantu abasilwelayo abalwayo kakhulu ongakazi ubabone ongakazi uhlangane ngihlala nabo ngithi mina wesisiyenza akazi nangelilodwa ilanga sithi masivela la ku-Facebook ithi bafethu ngiyitshitshi-ke mina bafethu ngaze ngayitshitshi uNqubeko akanandaba nanokuthi sinamadoda-ke kukhona konke sinamadoda thina sabantu besifazane sinawo amadoda ethu akanandaba nakho konke lokho uma unendoda ezothi mayithi obani lezi igwilo lana nazo kwaphela lo mfana kusho ukuthi uyazi uma-ke nje kwanento encane othi wenza i-progress ngayo usulale ney'gwili yini ehlula ukuthi umuntu ahambe eyolala ney'gwili phela kuze naye ezophumelela ma kukhona abantu besilisa abasilwelayo kuthiwa hhayi la mantombazane ngeke anikeze induku nina besho ngalamagama azinike amakhulu noma angeke nibancengile benikeze ini nina aniyona i-type yabo laba abalalwa ziy'gwili nani nani niyancetheza ey'febeni akumele kube khona umuntu wesilisa oba sesayidini lethu yabo so sengiyahamba manje ngizokushiya manje ngitokubhalelisa ntashi uhambe kahle sinalento ye-16 days of activism sine-16 days of activism but uNqubeko njengamanje konke lokho nje ukushaya indiva futhi-ke uyinyathela nje ngabomu sisiyenzi nomodelikazi akangenanga kodwa ngizomtshela beke yokuqala i-live sikhuluma ngoNqubeko futhi eyokugcina yabo nje izolo kade sise-Great Town qhamusambe sobingela isoka lamodelikazi seliyangibuza lithi hawu kwenze njani manje ku-Facebook waqala waphendula kabuhlungu kanje kwenze njani nathukwa kangaka uyacabanga ukuthi le nto le mhlawumbe uhlale eyibuza kumodelikazi
but iy'mpendulo ayithola kuyena zingamnelisi. Usefuna ukwazi kithi ukuthi yini le edala ukuthi sithuke kangaka konke ngenxa nje la yomuntu sihamba oyedwa konke la sihamba owasusa leyo khona nto. konke la sihamba khona kuthiwa kwenze njani, Ngikhathele mina afethu. kwenze Ngikhathele yabo mina njani ngikhathele. ku-Facebook Ngikhathele natrenda kwangempela. kangaka ku-Facebook niyatrenda. Ngikhathele futhi bangakutshela even abantu abangi-inboxayo bethi hhayi uzoba right. Kunjani ngiyabatshela kuhlezi ngibatshela mina bafethu sengikhathele ukuthukwa. Ngikhathele angisathandi. Sengihleli yabo kube kuthiwa uFacebook angiwusebenzisi For for umsebenzi ukupromotha nani nani. nani. Ngabe angisekho mina Facebook. But iFacebook ngisebenza ngawo Yazi kodwa angisathandi. mina uyakhumbula ngithi Sengi-right. kuwena nginilanga ngathi mina wesisiyenza uFacebook is more toxic than uTikTok. uFacebook utoxic and unongqongqoshe bakhona bokwenza ube toxic. Unqobeka umuntu wesilisa and usipheke ngebhodwe elincane, uyasiphenduphendula nje. But Hayi mina ngikhathele bafethu yabo mina ngikhathele yabo nje ngikhathele lokhu kwangempela. ke Angisakhoni. kulungile-ke Angisena yabo nje uFacebook wami sengize nganikeza abantu abaloga ini ngase cane ngiphendulela ama-comments uma ukuthi khona ekuxakayo ungitshele izophendulwa yimi. Angisenayo nane-energy ngigcina ngokuphosta ngiphendule lawo amabili amathathu. Angisakhoni. kulungile mntase uhambe uyosebenza nami-ake ngibe bhizi nezinye izinto. Kade ngiziba ama-calls asemsebenzini la, i-group call ngibhizi la ngi-live. So nami-ake ngibe bhizi ube bhizi nawe. Alright, siyabonga. Sebenze kahle ndoda. Modelikazi, stay strong lapho mntase nami. Ake ngibe bhizi ngala. Kulungile-ke bafethu, nisale kahle. Ngiyabonga kakhulu kuzongena ku-live wami. Abanye nabo bayabuya emasayidini bezochaza. Abanye abantu bathi he's bully and stuff, but namanje ngisasho inqobeko ngicela ungiyekele. Angifuni uphinde uphoste into enami page-ini lakho nodadewethu laba abanye ngoba sekutshengisa ukuthi asithandi. Udelete isithombe sami usifake kwi-story ngoba angazi ukuthi why ungifake khona. Sengikhathele inqubeko. Ulive wami wokuqala ukugcina futhi. Sengikhathele. And you need to understand ukuthi angiyena umuntu ojwayele ukwenza live ezokhombisa ukunganami but ungikwatisile. Ngikwatisile ngale ndlela ukuthi angikwazi ngisho ukupretend ukuthi ngi-right, ngingekho right. Angikho right Nqubeko, angikho right. Angikho right at all. So nje and abantu bayabuza ukuthi why are you crying and why umnika lento ayifunayo because mawukhala blah blah blah. It's not about that. Ngikwatile. Uma ngikwatile kumele ngibhodle. I have to cry kuze ngizokwazi ukuthi ngikhulume lento engikhulumayo. Kodwa nje lilonke Nqubeko, ngikhathele wena. Unelungelo futhi lokungishaya ngiyasho. Uma ukuthi mhlawumbe uzwa ngikudina, you have a right ukuthi ungibuze ukuthi ukephi uzongibhonya Nqubeko. Yabo. Unelungelo lokungibhonya nje. Feel free. Noma usicele mina uyenze imodelikazi. Usibize uthi ngicela ukunibhonya amantombazane angeniphiwe. Angiyeke senzo dlamini. And I always say, akekho umuntu wesilisa ungathi njalo yena menenkinga unenkinga nomuntu wesifazane. Even ekhaya angeke kube ukuthi each and every day uxabana nomne wena. No.
have abafowethu esisebenza nabo. Asikaze sibe nenkinga nabo kuze kufike to this level yokuthi sekumele sihoste live. No. Kunomuntu wesilisa othi noma ungenzanga kahle asho ukuthi no sisi uMashudula 1 and 2. We are not dumb ukuthi asikwazi ukubona masinyathele kabi omunye umuntu. Uma kunomuntu okwazi ukubuyisa endleleni uyabuya kuyena uthi cha mfowethu kusho nginyathele kabi. Njengosisi wakho okanye njengomne wethu ngiyathobeka ngiyazehlisa. Hayi ukuthi uhamba ungeneka uvula iplatform yokuthi ngithuka. Well ke angikwazi. Angimazi uNqubeko. Ngaze ngambona, angimazi sidalo. Angimazi ngaze ngambona. Akazi kusami ngimfakishe ngisesandla ephentini ukuthi uNqubeko sengathi mhlawumbe athi yanqaba nequma whatever. Kaze ngijole noNqubeko. Kahle mfethu. Sale kahle ngibonga.